Benazi nonke la endlini ukuthi uma wabulawa yini. Malume cothula, cothula malume, cothula. Gogo bewazi nawe. Ungitshela ukuthi wami umama wagula, washona. Kanti uyazi ukuthi wami umama wabulawa bangiphila le mpilo mina ngiphila kabuhlungu. Nesibani sokuthi umama angimazi, kanti wena gogo uyazi ukuthi malume cothula. Gogo babulala umama. Ngizwela ukuthi benikhuluma ngangicela ungangenzi isilima gogo. Malume, angikakezi kuwena cha uthule. Ngoba ngizwile ukuthi benikhuluma ngani. Gogo babulala umama. Ja manje ngingenza noma yini ukuthi ngithole lo muntu wabulala uma wami ngiphinde ngiziphinselele kuyena ngoba nina njengomndeni wakhe anifuni ukumlwela wena malume uyindoda kodwa uhlule ukuba ukumele ukumele udadewenu ngiphoxile ngiphoxile wena umzali wakhe angazi ukuthi ngizokubuka kanjani angazi ukuthi ngizophinde kubize kanjani ngogogo wami ngoba umama wami uthola kanjani nento enjena gogo uthola kanjani mina ningangibani njengelunga lalo mndeni makuthi anifuni ukungitshela ukuthi uba wabulala uma wami Ja manje ngizothatha izinto zami cause angibhilongi la ekhaya ngisho mina ngibhilongi la ekhaya bese ngiyahamba ngiphansi izinto shuthi phela nami ningakwazi ukuthi bengibulala abantu ngithule ngoba nibulala malume cha uthule malume.